Sibingelele ke mbukeli olapho ekhaya namhlanje ke besikhona ke lapha ke endaweni yaseMandeni kaSithebe. Igama lami ngonjabulo kaHatebe. Ngime ke with one of the sons noma ke amadodana kade khona ke kulomcimbi. Greetings and welcome. Sibingelele mfowethu. Ngiyabingelela nami futhi ngibingelele nakubabukeli igama lami uThando Wesibonga Simelane nami ngathembile lana kwiFathers and Sons ngasizakala kakhulu kokunye ebengiye ngakunaka ukuthi into engaba inkinga empilweni yami igcina ngibambezela kuthini indlela ekuhambeni kwami ngingabi le ndoda engafanele ukuthi igcine ikwazi ukuthi mayinomuzi ayikwazi umelana nomuzi. Ngifundile kakhulu ukuthi ezikhula ngivuma umuntu okhandekayo abe indoda ezokwazi ukuthi nami mhla senginowami umuzi ngazi ukuthi ezami izingane ngizisa kanjani ukuze ngingandisi isizukulwane lisuka inkinga. Mhlawumbe owakumyalezo ongawubhekisa kuwo wonke amadodana noma nje abafana abakhona eSouth Africa omubi? Umyalezo engawudlulisa kakhulu ukuthi umuntu angabe umuntu okhuni. Umuntu akavuma ukuba umuntu okwazi ukuthi uma etsheleka into because kwesinye isikhathi obaba uma besitshela umuntu angazabona ngathi yena wazi kangcono. Kanti kubalekile ukulalela because lonto leyo iyokusiza ekutheni nawe uma ukhulu ukwazi ukuthi ufundise abantu into eyobasebenzela ekuphileni kwabo. A teachable spirit ibalekile ngaso sonke isikhathi. I am Jabulo Hadebe besikhona ke lapha na ke eMandeni. Thank you.